Ulaba libise lelami, libise lelami igama kwabacaphula usale. Bese nibhukuzana ngempela. So gogo, yeah. Ngenkathi sile ekhaya gogo, sakubona ukuthi awukho right yabo. Ngisho sezendleleni lana, indlela othule ngayo mina-ke personally ngiphathe kabuhlungu yabo. Phela ngijwayele ukuze uxoxa uxoxe ngey'tori zakudala yabona, singahamba sifike nje lokhu uxoxa yabona. So besikwenzela le nto lena ukuthi sizame ukuthi sikupholise, ngeke size sikupholise vele ngokwanele, kodwa nje sikhombise ukuthi-ke um kahle besifuna ukutshela ukuthi ubumama oqotho yabona, ngakithi sonke umama oqotho yabona. So yabona ikhekhe libhale ukuthi you did your best as a mother yabona, wenze okuhle ngempela kumalumekali, yize kuphula umoya, but ubumama oqotho kuyena. Nami nje ngiyabonga ukuba nawe empilweni yami, ngiyabonga kakhulu gogo and ngiyakuthanda. Ngithanda nami kakhulu. Yeah. Asanje sesiphuca onke amagama akhe. Kodwa sabona ngempela ngokuqiniseka Asanda la yesho ukuthi sabona umoya wakho uphukile and mina-ke ngeke ngisho ukuthi futhi ngiyakwazi hayi kuthini ngikwazi ukudlula bonke lapho. Ngabona ngempela ukuthi ushiye nesikhulu isilonda. Ngase ngacabanga ukuthi mhlawumbe uma singahlangana sizame into ezopholisa leyo ngqondo, noma singeke sizisuse kodwa sisekhona nathi. Umalumekazi akakushiyanga wedwa and uma uphansi kanje nathi sizobuhlungu ngoba nathi sithembele kuwe. Amen. Siyabonga. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Gogo, siyakuthanda sikwenza lokho bongekho right, bungahleki nokuhleka-ke ngisho nasemotweni. Uthi nje siyabonga ukuthi ube right, awukho right kodwa ukuthi nje inhliziyo ithi ukuthi kancane. Ngendlela futhi okhuluma ngayo ngoThimo lo, siyabona ne-voice yakhe iyasho ukuthi iphula inhliziyo kwamampela le nto leyo. Kodwa lokhu kusibonisa ukuthi siyakuthanda futhi sizohlezi sinawe, noma noma uyohleza nawe. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Nangukani. La ukukhombisa ukuthi uzohleze nawe noma inini and I'm sure la khona nawe uyakubheka. Sizenze zaba lesinye kuzoba ngesabala esinye sekamela yakho. Usheshe. Oh, masabathi suka. Uyalunguza. Hello. Letha sibeka. Leli. Into wakho. Asanda, akukho ndaba. Icebo bafowethu. Icebo. Yazi. Anishutanga mali. Yebo le. Njengoba umthengele ngiyacela ukuthi Asande gogo sefuna ungicela. Ngithe mina asimthathele endle ukuze ezoyeke amathathe yakhe. Ucela ufunda wena. Singela kusiza. Ncede uthi mliwu kanjani ngalokho. Jahe, jahe ukudla, ujahe ukuvula. Sengikhohliwe nami. Nginciphisile umlilo. Hayi, ema. Into esinda nje. Oh. Leso sihlalo esikhwameni lesi. Leso sihlalo esikhwameni. Yasemashiyeni. Ngogweza emotion. Ile. Yi-bread box. Ngibonga kakhulu. Ngisikele mali. Wesithathu zezinkuluza. Ngojolana, jolana, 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 ngojolana, ngizojolana, jolana, jolana, ngojolana, jolana, jolana. Hamba ugida. Hamba ugida. Mana. Abafana bangeza, abafana bangeza, insizwa insizwa zinenja, abafana bangeza, abafana bangeza, insizwa zingenhla, insizwa Yithabantu, awu yithabantu, laba abanye bayizinqa yithaba. Khuphuka lapho. Yithabantu, yithabantu. Laba abanye bayizingqayitha. Ngiyadlala. Sinkulumo zama kula sohlangana khona lethi Oseshiwashiwa sinkulumo. Besihamba nayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ukhulile namhla. Ukhulile namhla. Ukhulile namhla. Ukhulile namhla. Uyaphalaza namhla. Eh. Hey. Ngishayelani? Nangishayelani? Ngishaye. Ngishayelani? Woza. Kiya phela gogo. Kiya. Eh. Nazo. Ithi ngibona. Sinkulumo zama ulaso hlangana khona lethi sinkulumo zama ulaso hlangana khona wethu Seshiyashiwa sinkulumo ulaso Yini woza? Qhubeka. Woza serious. Qhubeka. Woza. Memeza qhubeka. Yini leyo? Awufuna ngaze nje. Kuphi? Awufonele uhlanga. Bongani. Wentses. Ngigreen. Ene? Ngigreen Asanda. Ugreen? Hawu. Hayi hayi hayi. Eh? Ngiyazeta green. Ene? Hawu. Hawu, hawu, hawu. Bonisa ikamera phela ukuthi ugreen. Hayi. Imoto ehamba lana. Ihamba lapho. Aha. Yabo? Ngihamba lapho. Aha. Imoto ehamba lapho. Hayi ka. Nabo. Woneni bo. Ehe. Emaqondana Edumntana ko akulungeke eduze kwakhe Emaqondana Yonke leminyaka Ethi umntana ko akulungeke eduze kwakhe Emaqondana Yonke leminyaka Wena uzomthola esekutholela indlalifa ye Uzomthola esekutholela indlalifa. Basebenzisa. Hindi, pinakapunta sa bahay. Enkulu. Woza phela siyilungise. Ne? Theko noma siyilungise. Hayi, sokulunge, sokulunge. Okay, sawushaya ividiyo lapho khona ucinematic. Content Mouth. Oh, ngiyeza manje. Bayafona sambeni. Babi yona tabala kule phone. Ngathi amazombi zonke. Iyayithanda ulwandle lengane yabo. Angidoda, sabathengi sabathengi sabathengi. Oyikho ungasabuyeli. Eh, ngisabathengi ngifuna ukubuya kubukeni ukuthi yabuya ngibuyisele emuva. Laphani basa. Buka le. Uyabona? Hamba. Mina ngaze ngathola nomuntu womuntu bamyangimbethi bathini. Mina ngaze ngathola nomuntu womuntu bafika basingintane. Mina ngaze ngathola. Hayi man, asibonanga man. Uya phela. Hamba ngo-2 manini. Ngo-2 nje. Uya phela manini. Oh, Ngabe kuningi. gede manini. Sona madoda. Ayi. Ah, khohlwa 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 khohlwa. Kuningi man. Ah, u-2 nje udedela u-2 nje kuphela. Sizwe madedela ngo-2. Okay. Awu manini mfana. Awu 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 awu. awu. Sizwe maningi man. Besikhwela ecaleni manje ufuna ukukhula ezokwenza. Shwele man. Hayi man. Hayi man. Hlaba u-2 ulala phansi. Awu. Awu shwele madoda. Eh, Hlaba u-2 uhlala phansi. Awu inkunzi manini madoda. Ah, kodwa kodwa kodwa. Ayi khona. Sekude kuphela insizwa. Ayisekude kuphela insizwa. Hlaba u-2 uhlale phansi. 2 uhlale phansi. Sazalwa sazalwa namanje insizwa. Sekude kuphela. Hlaba u-2 uhlale phansi phela. Hlaba phela. Hlaba phela. Bese khipha amehlo lento. Hlaba. Yini mfana? Gida phela. Okay. Okay. Hlala phansi. Uthi bloli nani? Ngithe ufuna ukuya emakhaya ngithi. Usho yena. Ngiphisa kahle. Usho yena wathi hayi mina ngifuna ukuya ekhaya. Ngibole ucema. Mina ekhaya ku right ekhaya. Ekhaya kuthezwe ekhaya. Kulokhu uzokuthela inkani. Uyaba le. Le. Khona. Hayi lo ahlanga lo oyedwa but Lakho. Utshani. Yesu swahili makamu hatina. Yesu swahili makamu.